Sikhulekele emakhosini, sikhulekele bogogo. Bonke abathandi bekhasi lamkhulu nogada. Abathandi bamkhulu nogada bayazi-ke indlela esisebenza ngayo. Sisebenza ngekhambi lesintu, sithaka lona, akukho okunye. Sikhuluma ngalo nje bogogo, ikhambi lesintu. Uma ukuthi wena ukholelwa emithini wesintu, ayikho into engakusiza ngayo mina mkhulu, futhi ayikho into engayenza ukuze ngikwazi ukushintsha umqondo. Asikho nesidingo sokushintsha umqondo. Okay, into eyenzakalayo la nansi. Lezi zinto engizoyiveza la izalo muntu othi yena uyasebenza kodwa manje kufanele ngabe kudala wakhushulwa esikhundleni kodwa akakhushuliwe esikhundleni. Ngikhuluma ngalo muntu mina othi yena izinto kudala ezenza enkampanini kodwa izinto zakhe azicaci. Ngifuna lo muntu okanjalo. Okay, ake siqale-ke la. Ake siqale la. Nangu umthole lo gogo. Umthole lo bogogo uzulaza ayithola ithemba leyishimana. Yiyo le nduku le, ayikho enye. Induku enhle kakhulu-ke, isihlahla sakhona siba nameva agobile othi noma uwumba lo muthi lo awuhambi ungakuhlabanga. Okusho ukuthi-ke uzulaza ayithole ngempela, njengoba kuthiwa uzulaza ayithole nje, awusuki kuleyo ndawo usukuwumba kuwona ungazange uze ukuhlabe noma mhlambe uwe noma ingubo yakho noma zinwele. Yikho kuthiwa uzulaza ayithole ithemba leyishimana. Ngakho inhle kakhulu-ke le nduku ekuthenini uthole izinto osuke uyifuna. Size la. Umkhanyakude-ke lo bantwana bekhehla. Umkhanyakude-ke abaningi banokuchaza izinto ey'ningi ngawo, bethe angazi kanjani afuna ukudle, uqanyelwa izitha kanjani njani. Udla kanjani umuthi onjengomkhanyakude ungawuthakile? Udla kanjani nje umuthi onjengomkhanyakude ungawuthakile? Ngoba umkhanyakude usuke ukhanyisa izinto kude. Yini-ke wena lo ufuna ikhanye kude? Kufanele ucacise. Ngoba njengamanje ngoba nginomkhanyakude nginomthole, yebo kukhanya kude siyayithola lento ekhanya kude, kodwa iyini leyo nto ekhanya kude? Yingakho kubalulekile ukuthi induku uyithake ngokuqonda ukuthi yini osuke uyenza. Okay, into esiyifunayo la njengoba sithi lento ikhanya kude, sifuna inhlonipho kahle kahle. Nayi inhlonipho, umhlonishwa lo bogogo. Umhlonishwa lo bogogo. Into esiyifunayo la inhlonipho. Njengoba ngithi mina uzulaza ayithole, ngithi umkhanyakude bese ngithi umhlonishwa. Nayo into engiyifunayo. Ukuthi kudala usebenze enkampanini kodwa manje uyedeleleka, akawuthatheki serious, izinto ozenzayo abantu abaziboni. Yikho-ke ngithi mina hayi, nansi induku ezokusiza. Umhlonishwa lo. Umhlonishwa lo bogogo. Umhlonishwa lo. Uhlonishwa izizwe zonke lo, abaphathi, abaqashi bakho kuyefana. Bese ungitholela nangu abangqongqozi laba. Abangqongqozi baphansi abayintelezi. Ibona-ke engibathanda kakhulu uma usuke uzokwenza into yokumemeza. Abangqongqozi-ke laba bazokwenza ukuthi lento ememezayo yenzeke. Abangqongqozi abahambi-ke bodwa, bahamba nanangu umthunyelwa ukuze bakwazi ukuthi mase bayathuma bafike bangqongqoze. Abahambe bodwa bogogo, bahamba nanaba abangqongqozi. Sifunani? Sifuna inhlonipho. Umhlonishwa lo. Umhlonishwa lo bantwana bakwethu. Umhlonishwa lo. Induku ewumanka kulezi induku zizonke. Induku ezokwenza ukuthi uphakame noma izinto ozifisayo zenzeke ngendlela ofisa ngayo. Ngizongifakela nansi le nduku le. Ngizongifakela ningixolele bantwana bakwethu ngokuthi asikabi nayo lento ebamba ifoni bathini lokhuzana. Ring light asikabi nayo-ke hlobo zakwethu. Siyibamba nje nesandla nje ifoni ukuze simchazele-ke. Uma ukuthi awukhona ukuthi ubekezelele indlela esithwebula ngayo izinto, ayikho into engakusiza ngayo nami gogo. Ayikho into engakusiza ngayo. Uzofaka nawo lo muthi-ke. Usikhundla lo. Ufake lo muthi. Khumbula uzulaza ayithole, umkhanyakude, umhlonishwa, abangqongqozi, umthunyelwa, usikhundla. Usungathola-ke umhlabathi wale ndawo osebenzela kuyona ukuze ikwazi ukuthi iqonde induku la iya khona. Le nduku iyokukhuphula esikhundleni noma ngabe kuthiwa abantu abakuboni kangakanani emsebenzini owenzayo. Induku yokukhuphuka esikhundleni le, induku yamandla.
noma kungathiwa uyinduna, uyikhansela, uyini, nansi into okumele uyidle ukuze izinto zakho ziphakame. Bese kufanele-ke ukuthi kufake amaphakama ukuze izinto zakho zikhuphuke ngendlela. Thokoza bogogo, akukho okunye, iyona nduku yenhlahla lena, ayikho edlula lena bogogo.